So ngihlaleke lapho umamazala ukhona nani manje ke kufike lelanga leli ukuthi fanele kuyonikelwa ngami, right? Fike la before ngiyonikelwa kufanele ukuthi manje ngiconvert ngene kule sonto lakhona. Hayi nami sengiyaqalela manje sengiya kule sonto leli ngoba it's like mina umzalwane and uNkulunkulu ngikwatele. This is me thinking uNkulunkulu ngikwatele ukhulume nami wangona ngaze ngangena kulomshado anga-approvanga. So uNkulunkulu angeke sangixolela, ngiyasaba nokuthandaza ngoba ngiyazi ukuthi vele uyangibona, ikhamera yakhe ihlala ibhekile, ngiyazi ukuthi yonke into vele ngiyenzayo uyangibona. So ngithi mina manje uNkulunkulu ngikwatela ithi ngiye kule sonto ngoba bathi bayasonta. Mangiya kule sonto lela khona ngisonte hayi nami sengnesambatho sakhona sengiyagqoka, sengiba pregnant umntanami omunye. Umntanami bathi kufike laba prophet bakhona bathi ubishop wabo uthi ucela lo mntwana. Basho wena. Ucela lo mntwana ongumkhulela. Oh, okay. Ngithi angeke. Onjani uNkulunkulu wenu, uNkulunkulu wakazibani uthi ucela umntwana? Athi uNkulunkulu akayenzi lento leyo.